Siyabingelela futhi babukeli nonke emakhaya egameni elihle leNkosi uJesu. Kuyintokozo futhi ukuthi siphinde sihlangane sizokhuluma ngendaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu ukuthi lo msebenzi nibe inhlanganyelo yawo ukuthi ube impumelelo. Sinekhaya elisezulwini bazalwane, esinethemba ukuthi sizogcina sifikile thina sonke kulo. Inhloso kakhulu njengoba sikhuluma kangaka nje ukuthi siqinisane, sikhuthazane, sivuselelane egameni elihle leNkosi uJesu. Siyabonga ukuthi uyingxenye-ke yalo msebenzi ngendlela eziningi. Uyingxenye ngokuthi usuzwile uyalalela, uyingxenye ngokuthi uyashera kwabanye, uyafakaza, uyingxenye ngokuthi impilo yakhe iyashintsha, iyaguquka. Mayisishintshile yaguquka, impilo yakhe isisiza nabanye. Siyabonga kakhulu-ke, bakhona abacelile. Uphathi banambe lona? 3. Uphathi 3, khona abacelile-ke uphathi 3. Siyabonga egameni kaJesu ngokusiza umoya engcwele. Sizolalela ukuthi-ke uphethe namhlanje ndodakazi, ufisa-ke ukusazisa ini, ufisa ukufakaza ngani, ufisa ukushera ini egameni kaJesu. Over to you. Amen. Amen. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu emakhaya. Ngiyabingelela nonke abazalwane bancane egameni elihle lomfelo wethu uJesu Kristu. Inkosi yomusa, inkosi enkazimuli, inkosi yesihawu, inkosi yothando. Amen. Igama lami kwabangangazi abaqalayo ukubona nje kaTheocrus mhlampe ivideo, uNosipho uThandeka owakaSibiya Isibongo egameni likaJesu. Mntwana uNkulunkulu okholwayo, osindisiwe, odele konke, othanda uJesu, isebenzi kaNkulunkulu, embusweni kaNkulunkulu ngokuphelele. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane uthando lisikhombisa lona. Siyabonga nje kakhulu umsebenzi wonke yomusa nje kaNkulunkulu. Siyabingelela the new subscribers, sithi welcome ku-channel Theocrus Networking Embassy. Amen. Ngathi singake sikuchaze ngaleli gama le-channel Kafushane nje. ukuthi lisho ukuthini. But-ke mhlambe kwividiyo elandelayo uma kwenzeka, kodwa nje khona ngokuhamba kwesikhathi ngathi singake silichaze. Nokho-ke bazalwane, namhlanje ngifisa siqhubeke nobufakazi bempilo yami noma yempilo yomndeni wakaSibiya as a family. Ubufakazi bazalwane, kunezinto eBhayibhelini esithi masifunda zingama-Bible stories, kwenzekani kubani. For example nje ukuthi uHana wayekade ene-rival yakhe umnakwabo, yes, umnakwabo angithi uPenina, beshada indoda eyodwa. So uPenina wayebathola abantwana, uHana yena wayengabatholi abantwana, and uPenina wayelokhu emchukuluza uHana, then kanti kuzozala uSamuel. So kwesinye isikhathi ezinye izinto masixoxela izwi kaNkulunkulu sifundiswa kuthelwa nje ama-Bible stories ukuthi kwifamily ukuthi kwenzeka kanjani. Njengefamily nje ka-Israyeli uJakobe, siyazi ukuthi ukuzalweni kwakhe kwazeka kanjani. uJakobe esethola amakhosikazi wathola kanjani, kwazaleka abantwana oRubhini, bonke labantwana abayi12. So-ke lawo ma-Bible stories ayafundisa. So-ke nathi when we tell stories, masixoxa ubufakazi ngey'mpilo zethu, I believe ukhona ongathi mayesekhaya abuke abe encouraged, akhuthazeleke. Siyambonga nje uNkulunkulu bazana ngama-feedback, abanye basithinta emaceleni bebonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu emuphi umsebenzi akawenza ey'mpilweni zabo. Konke kuwumusa kaNkulunkulu, udumo lonke kuNkulunkulu wethu kweliphezulu egameni likaJesu. Amen. Amen. So-ke namhlanje bazalwane will continue upart 3-ke lo oqala nje ukubona le video. Siyacela ayobheka upart 2 kanye nopart 1 kuyo yona le channel iTheocrus Networking Embassy. Umuntu into afakaza ngayo kulezi nsuku sifakaza-ke ngezinto uNkulunkulu mina angifundise zona through abazali, umuntu ekhula ekhaya. Ezinye uNkulunkulu agcina isifundisa as umuntu ekhula ebudlelwaneni bakhe noNkulunkulu as a
kept growing spiritually, as I kept growing ekwazini icebo nendlela nokusebenza kaNkulunkulu. So-ke ngicela nje ukuqala lana-ke bazalwane kule verse etholakala kwizenzo chapter number 4. Okay-ke kwizenzo chapter number 4 khona omunye wabuza umbuzo othi why angisakhumbuli kahle noma uyi-question noma uyi-comment, kodwa ebuza ukuthi ubaba wayemkhona kakhulu empilweni yami as ngikhula and ene-concern ukuthi umama wayekephi. So let me just clarify kancane-ke that part ukuthi ubaba wangithola engakasindiswa, teenager, engakashadi, 19 engakasindiswa, engakashadi. And then-ke uma ukhona and ngangikhula ngumvakashela as ngisamncane, kube umvakashela makuvalwa igole. We have a very good relationship with him. And then ubaba wasindiswa nini konje ubaba? 1998. Asindiswa 1998 and then ngahlabeka ngo-97 bazalwane. Ngibona izono zami lapha eTertiary, ngiphila nabantu abasindisiwe. Yes. Ngiqala into yokusindiswa ngingayazi. Ngangazi ukuthi lento yokucansi ungashadile kuyisono. Ngazama ukuthi ngiyeke, ngahluleka. Kwakhulu umngwena Jesu uyisigqila sesono. Awukwazi ukunqoba isono, siyakulawula isono sigqilazi. So-ke ngangifuna ukuthi nami ngiphiliswe kwabantu abasindisiwe kodwa ngingasindiswa. So-ke kanti uNkulunkulu uzosenza umzalwane ashumayele ukuthi uma ungenayo uJesu nje uyisigqila sesono. Anginakanga lonto esikhathi eyikhuluma but yahlala namathele emoyeni wami. Then-ke mase ngithi ngifuna ukuyiphila lento ngahluleka. Then 98-ke sengibuyela-ke kuyovulwa-ke lapha neTertiary inkonzo yokuvula unyaka abazali abasindisiwe babenzile. Ngase ngithi ngiyamdinga lo Jesu njena. Ngasuka la ekhaya kwamaphumulo ngiyempangeni ngithi nje ngiyofuna abantu abasindisiwe because ngiyamfuna lo Jesu. Sengikhathele ukuphila esonweni, ngenza into nembezamo ongilahlayo. Ngidinga uJesu ozongilwela ngiqobelele lesi sono, ngiphathwe uye ngingaphathwa ngabuswa isono. So-ke it was 1998-ke ngivuma phambi kwabantu noma sengihlabile 97 but 98 February ngavuma phambi kwabantu. Lalifully packed ihholo. Imagine kuvuka ifunction yokuvula unyaka, inkonzo, kumenyiwe, kugcwele la ihholo. So ngangingedwa lapha phambili. Ngasindiswa nganikela impilo yami kuJesu. Mangivula amehlo ngikhala. Sengibona nomunye usisi-ke futhi-ke naye-ke umuntu kade ejola naye. Naye ngimbona la eceleni uyakhala nawe uzoyinikela. Cela ungangeni kuleso story-ke. But ngasindiswa-ke egameni kaJesu la ngibamba ivangeli. Kusukela lapho impilo yami ngayihlukanisela uJesu. Amen. Amen. Ngo-1997 ngahlabeka, 1998 ngamvuma uJesu phambi kwabantu. Ngahlukana nje nezono impela. Nahlukana intombazane ngashiya konke nje bazalwane. Madlozi, ngashiya amagobongo, ngashiya yonke into. Amen. Yes. Okay-ke, yes, that's what happened-ke. And bese-ke yes, okay, bengiphendula lento ethi-ke they were asking ukuthi ubaba wayeseduze kakhulu. Yes, ngakhula-ke ngihlala ekhaya kaSibiya. There is why impilo yami kakhulu yayigxile ekhaya kaSibiya because ngakhula ngingane ehlala ekhaya kubo. Angihlalanga ngiya ngokuyovakasha bavakashela up until now. So-ke wahlukana-ke nesono ubaba. Lento yokuthi uma ngabe umuntu ekuKristu uqala impilo entsha, ahlukane ney'ntombi, ahlukane noma wengane aqala impilo entsha endala. So-ke kwaba kanjalo. Umama kaNosipho lesasizwana ngayo ilena emakhaya eyaziwayo ukuthi uyisemthethweni ukuthi umuntu uyaqonywa kumiswa iduku ukikiswe intombi yakobani iqhome kobani. Lokho nje kwasemthethweni. Sipho-ke but manje umuntu esesindisile leyo mpilo-ke but e-college naye wabisa ukuthi-ke nayo-ke esinye story-ke sangesinye isikhathi-ke naleso.
suke babekhona nabanye empeleni nje kusukela u-18 years kuze kufike ku-23 years engasi njengamanje 50 years full ngoba ngazalwa ngo-55. So from 18 years to 23 years usathana uthi yabona ngoba nje wayeletha abantu besifazane nje ngapha left and right yabona abanye usukhohliwe ukhulu usukhumbula late but ngibona umusa kaNkulunkulu because usathane wethu yaqeda ngapha, so uNkulunkulu angenzela umusa ke. Haleluya. Hayi sobabili nawe uyafakaza nawe uyafakaza. Hayi ufune ngiyiqedele ngoba nawe uyazi wena ngichaza ukuthi njani. Siyabonga bazalwane. Yes, kwaba kahle nje uyichazile kubaba. Yena uchaza kahle. So wasindiswa-ke kusukela isindiswa kwahlukana ngesonto njengoba echazela yena umlobo wakhe. And then ngo-2002 waseke washada noma-ke uMama uSibiya. So uma-ke yena wakholwa emncane uSunday school nje, wayekholwa nje emncane wakhula nje ekuKristu eyihlukanisele wazongena emshadweni ena-25 years. Uma loyo uMama uSibiya wangena emshadweni ngendlela engcwele, and she's one of our greatest inspirations ukuthi umuntu mayemusha nje, umuntu mayesamusha uyayihlukanisela inkosi. Umuntu inkosi obizelwe emshadweni angene ngokungcwele emshadweni, obizelwe ukukhonza uNkulunkulu is one of our greatest inspirations egameni kaJesu. Amen. Amen. So uNkulunkulu wasenzela umusa-ke noMama uSibiya, and when babeshada ngo-2002 mina I was about 9 years old ngaleso sikhathi, and ngenxa ukuthi uba wayesebenza ehlala yedwa emqashweni ngaleso sikhathi. 8 years. 8 years, okay, not 9 years. Bangikhumbuza abantu 8 years. Yes, 8 years. Kokhuluma nomayi ngaphandle front. Yes ke, ngakula 8 years. Okay ke. So, ngahlala nogogo ke before that bengakashada uma nobaba ngihlala nogogo. Ozala ubaba, yes, ugogo kaSibiya. So nomkhulu wami uMasibisi, ugogo wami nomkhulu wami uSibiya. So inkosi yami sebaphumula nje bobabili ngoba bobabili bashona sebephendukile. Leza kwakuyithandwa zami leziyana, yabona nje uNkulunkulu wayesibusisile ngogogo nomkhulu. Okay-ke angidlule lapho. So-ke ngase ngasuka-ke sebeshadile uma nobaba ngo-2002 base bangilanda-ke ngosala ungasekuqaleni konyaka. Then-ke bahlala nami-ke lapho mina nganga-understand nje kumnandi ukuhlala. Ugogo yena wayespoilana kakhulu, abazali babethu kwa-street kwangasi kumnandi kakhulu ukuhlala nogogo. Nga-understand ukuthi hawu cha umuntu usukela nje kugogo. So-ke ngahamba ngayohlala nabo, and leyo nto iyisifundo ukuthi isifundo kukhona ontanga yethu abantu abasha abathola abantwana bengakashadi, bese uthola ukuthi umuntu uyasindiswa bese naka nje impilo yakhe leyakamuva esesindiseni, but uthola ukuthi ingane etholakala umuntu engakasindiswa, uthola noyinga uthando lwabazali. Inkulu ukuthi angathola from all sides, kuzo zonke inhlangothi akukho la kwalekha khona ngomusa kaNkulunkulu. So siyambonga uNkulunkulu ngalokho. So wena wathola la ngo-1994? Yes, yes. Yeah. Okay, yes, kunjalo. June 1994. Okay ke then ke imfundiso ke ngiyathemba ke ihlala isibozwana besenzela abazwana abanama questions because abanye bebe-comment thola kunama-questions mhlawumbe eceleni. So ke ngaleso sikhathi ke senzoba nombuzo ke manje ukuthi ke kanti ziphi ezasemshadweni iy'ngane? Zikhona ingane zasemshadweni. Zingaki? Ukhona sisonke zu-8, ezasemshadweni zu-7. Imina owokuqala, then nezu-7-ke ezingilandelayo ezasemshadweni. Amantombazane odwa nomfana i-last born. Umfana nje uyedwa kuphela i-last born, umvuse
inkosi uJesu Kristu sibiya. Amen. So ke ngoba kanjalo bazalwane. So okay, let me share indlela yenkosi, inkosi uJesu Kristu. Okay. Indlela yenkosi, umvuselelo webandla. Okay, amagama akhe njalo. Umvuselelo enkulu yebandla Jesu Kristu. Indlela yenkosi. Inkosi uJesu Kristu. Okay. Indlela yenkosi, iphi yona inkosi? Indlela yenkosi uJesu Kristu wavuka. Amen. Siyabonga bazalwane. Sabe sawachaza ngamagama kaMvula namhlanje. Okay ke bazalwane, so ke kwathi ke mase ngihlala nabazali ke kwaba nemfundiso ke abasifundisa zona ishare ke bazalwane ku part 2. So ke namhlanje ngifisa ukufunda lelizwi bese ngishare one of izinto uma uyigcizelela mayisifundisa. Okay, namanje usayigcizelela. Unento ethi akekho into emkama lelo. Akekho umuntu enento yakhe la ekhaya. So lelo elithi akekho umuntu onento yakhe la ekhaya, even my younger siblings bayalazi lelo term ukuthi akekho umuntu onento yakhe la ekhaya. Sharing is caring. Yes, okay, awuthi ngifunda iscripture ke kulokho. Bazalwane ukuthi lokho kwasifundisana. Okay, Izenzo chapter number 4 verse 30 verse 32. Okay, fundeka kanje. Isixuku sabakholwayo sasinhliziyonye lomunye. Akwabakho noyedwa zakhe ukuthi ngezakhe. Kodwa bakuhlanganyela konke. So as we grew, bazalwane, ezinkhula sifundiswa ukuthi siyahlanganyela ey'ntweni, sharing is caring. Siyahlanganyela ey'ntweni zonke. So kakhulukazi kakhulu abazali leyo nto leyo. Ngendlela okay, besanda kushada abazali sahlala emqashweni kancane. Besanda kushada abazali sahlala emqashweni kancane eNquthu. And then ke sasihamba sayohlala eDandi, ePeacevale, Jamal, cishe ngasho negama lendlu, eHaji Jamal 104 Haji Jamal Street. So ke sahlala bathenga umuzi wona eDandi. Sathi ke masihlala khona into engayikhomenta ngabazali engiyibukile ukuthi wherever la besuke umndeni wakasibiya in a way sengibuka manje kwakuphenduka kwakuvama nje ukuthi kube imission. Kwakuyikhona nje lento ukuthi wherever we are, ngikhumbula eDandi kwakujwayele ukufika iy'ngane from abomakhelwane zizobukela ama-movie, zizohlala ekhaya, zizohlala egcekeni TV, zishiye emakhaya kubo, even ingane ey'ngamaNdiya zakwi-neighborhood cause sasihlala ePeacevale, indawo ecobile amakhaladi, amaNdiya, abantu abamnyama nakho kanjalo. So ke iy'ngane from neighborhood zazigcwala zithanda nje kwakuvama. Sometimes iy'ngane zabazalwane from enkonzweni uthole ukuthi ziyafika ziyavakasha. Sometimes nje ngendlela ey'ningi ehlukene, sometimes kube ney'ngane ezizofika. So ke isifundiso sekhaya sithi akekho umuntu onento yakhe la ekhaya. Kangangokuthi umuntu wayenekamero, sasinekamero, nginekamero, but we always were taught ukuthi siyashare. So sasuka ke lapho, okay, sahlala eDandi. Yayikhona lento yokungahlali ndawonye nje umndeni wakasibiya. Mase ngiyibuka nje lento yayikhona lento yokumove nje eDandi. Sahlala a few years and then we moved sayeGlencoe eplazini lapha ngase-Abattoir. Mawushona nje bayazi-ke abangakhona ngakwaGlencoe ngakoDandi. So ke kwakuneplazi ke lapho and umuzi-ke khona womkhulu-ke it was okay. Let me read the scripture futhi ukuze inkulumo yami ngahlanganisa lama-scriptures because inkulumo yami namhlanje izogxila kulama-scriptures njawu-2. Ngicela ukufunda uPhilippians chapter number 4 verse number 12. No, Philippians, yes, kwabasePhilippi chapter 4 verse number 12. Ufundeka kanje: ngiyakwazi ukuba phansi
ngiyakwazi nokubusa kukho konke nasezintweni zonke ngifundisiwe, ukusutha nokulamba, nokubusa nokuswela. Ngicela ukufunda futhi nange-NIV, khona indlela nje beya ngayo-NIV. Ifundeka kanje, verse 12. I know what it is to be in need, and I know what it is to have plenty. I have learned the secret of being content in any and every situation, whether well-fed or hungry, whether living in plenty or in want. So, bazalwane, I have learned to live ukuba content noma ukuneliseka in all situations. As we grew up kukhona ukuningana kukhona nje. Yes. Okay, I said some of eGlencoe eplazini umuzi was very big. It's umkhulu kakhulu. Kwakuyi double story, about 6 bedrooms if I'm not mistaken. Very big kitchen, dining room, sitting room, 2 garages. 3 garages. 3 garages. Upstairs, some bathroom, about 3 bathrooms. So it was very big. And then mangithi sifundile ukuphila kukuningi. So ke ngiyafakaza bazalwane ukuthi sifundile ukuphila kukuningi, like living in a very big house, like engithethe ukuba nkudlanyana. And what I noticed uma ngibuka impilo yami ngihlehla nje ngibuka emuva umuntu ekhulu, I noticed ukuthi lento yokushare umuntu abelokhu efundiswa ibivame ukwenzeka almost kuyo yonke into. Ngangine bedroom yami, kwakuvama nje ukuthi leyo bedroom yami ngiyishare. Ngikhumbula ngishare nengane amamncane wami isikama. Lento ukuthi ayikho into emhlabeni into yasifundisa leyo nto ukuthi we share in everything. Okay, ngizothi ngiphinde ngithi sesidele konke siyingane sibaningi, uthola ukuthi mhlawumbe ama-aphula seyaphela sekusele only 1 apple mhlawumbe efrijini. Kube nento ethi basifundisa abazali ukuthi lelo aphula amali lodwa. Angithi-ke ama-siblings wami ngaleso sikhathi mhlawumbe sesiwu-5 sesingasekho-ke emishini, ngoba khona isikhathi sesihlala seyisemishini nabazalwane sohambeni sidele konke sisodwa as a family. So masisodwa as a family sisohambeni, uthola ukuthi lelo aphula eliyi-1 lizosiwe kanje, isiwe kanje, like everyone would get a piece omncane. And leyo nto yasifundisa ukuthi siyashare, we share in everything, we share. Kwathi-ke sasidele konke sasesifundiswa nakakhulu ukuthi ibandla laqala lithi-ke la isifunde khona-ke kwizenzo chapter 4 verse, okay, la isifunde khona bazalwane verse 32 if I'm not mistaken, la isifunde bahlanganyela ey'ntweni zonke, akekho owathi. So sayifundiswa-ke everything siyashare. Kunento abazalwane besihlala bazokhumbula elazela abazalwane sahlala ukuze kube manje wami oyi-third born, usinothando likaKristu Jesu ethi ukuthi sesemishini besingazi ukuthi kuza befika sometimes beshift, and kwakuyimpilo yakhona nje kaJesu Kristu kuba iyasho uma izofika futhi afike noma fike ebusuku ngihlose ezi-right sifuna uNkulunkulu. So-ke sikhule kuyileyo nto leyo. So baba baningi ngaduma esanda kuqeda kupheka, usisi wami wayesethi kwazi nokukhuluma kahle ngaleso sikhathi, ethi uma uphekile inyama ngebhodo encane engaka kodwa izwe senela store wayeyithanda-ke inyama. So ngiyacabanga ukuthi hey khona ingqondo ethi hayibo inyama ipheke ngebhodo encane ngibonile uma epheka, kodwa ngiyazi because we've been taught ukuthi siyahlanganyela ezintweni zonke. So-ke uNkulunkulu lisifundisa-ke manje ukuthi kuphilwa kanjani sidele konke. I'm sure omunye uzothola nama-answers-ike ukuthi uma sidele konke i-provision uNkulunkulu uyasinakekela nje ngendlela yakhe.
ngabe omunye khonza ukulima kulinywe mhlambe kube khona izinto ey'dayiswa la egcekeni, leyo mali sithenga okudingakalayo. Uma edayisa iy'cathulo, leyo mali ayithole lapho uyashera. Whatever. Okay, sengiyayixoxa-ke le. Uma kuyothengwa nje okay, umzalwane unani esikhwameni sakhona nga-akhawunti yakhe, siyathenga okudingakalayo la ekhaya labafundi. Nomnya nakho, okay, siyashera la ekhaya labafundi. Liphi ibhizinisi alenzayo, uNkulunkulu amphe yona, then we share ngaleyo ndlela leyo. Alibonge igama lenkosi. Amen. So-ke ngiyele ey'ntweni zonke ngoba iyahlupha lento yokuhlanganyela ey'ntweni zonke-ke asiyifundanga ngoba sesiphila nje ngokwanele. Sisaphila kusekuningana nje kodwa sayifundiswa ukuthi kuyashare. Yazi ukubone kangangokuthi recently kade kuzoza uMamsindi, uMamsindi bekuyimina okay no not umncane but bekuyimina. Usethi-ke ngikuphatheleni ukuza mina as ingane ekhona emission laba bayizolama okuhlukile. So cela nani and then ayithenga-ke usethenga PS A1 PS nje siyazi bazalwane. Cha lokhu kwengane laba abanye hhayi bazoncenga. So-ke ngenxa yokuthi understand-a uMamsindi ukuthi hayibo why sibaningana la ekhaya sesenza ama-snacks-ke etafuleni nakho konke sathatha le PS sayisika i-piece yokuthi wonke umuntu athole. I remember she was so offended ukuthi why into manje isidlo yonke umuntu. But then-ke samchazela ukuthi no, ekhaya labafundi bakaJesu Kristu siyahlanganyela ey'ntweni zonke because iyaba khona le nto ukuthi hayibo ibuhlungu kabi lento uthole ukuthi abanye sebeyadla emakamereni manihambile lapho abanye badla into ezinande. Bazalwane uKristu akasifundisanga kanjalo. Kuzothengwa ingane zithengelwe, ingane ifunde nje ukuthi mhlawumbe iphakethe lamasimba chips iyalidla nje yodwa like ilidla egcekeni. Ngisho kukhona ezinye iy'ngane zakwamakhelwane, ingane ifundiswa i-selfishness incane, yazi nje ukuthi ingane yazi ibe nomoya wokupossess ukuthi these things are mine, lokhu kwami, ukuthi khona bani okwami. Umoya and ingane leyo nto itshaleke isancane kakhulu. So-ke ngokusizwa inkosi sifundisiwe ukuthi we share ey'ntweni zonke. Okay-ke khona okunye sebezothanda ukwazi amagama lezingane zakwenu. Awu, niyathanda ukwazi bazalwane amagama ey'ngane zikayo? Okay, wacele. Second born uhlelo lwenkosi. U-second born uhlelo lwenkosi, uSiphesihle, uNothando Sibiya. U-third born sinothando lwenkosi uJesu, usinempilo kuKristu Jesu. I-fourth born loyo-ke sihlukene-ke siye sithi sihlukene ey'gabeni ey'mbili-ke la ekhaya. I-Old Testament isukela kumina igcine kusinothando. Why? Because thina sasisekwi-world system sitholakala. uSiphesihle noSinothando batholakala esibhedlela. Umama uSibiya wasikwa ngesikhathi eTetabona, wasikwa. Yabo nje lento abathakathi abasika abantu ngampela bazalwane. Okay-ke wasikwa wasikwa. Then-ke kanti mase sidela konke uNkulunkulu uzosikhipha-ke ebhedlela, wasikhipha ebhedlela and then kanti kuzozalwa uSiphiwo Kuhle. Just ngo-2010 nje sidela konke kanti uma uzokhulelwa akhulelwe usisi wami-ke lo fourth born. Then-ke yena wazalwa ngo-2011 siqeda nje ukuphuma kwi-world system usafresh. Yena wazalelwa emishini eWashbang laphiyana okwashadela khona sisinoxola. Izinto zokuqala nje ziyavama ukwenzeka laphiyana saqala ukudela konke khona. Umshado wokuqala kwazana abadele konke laba thina isazana kanje kube khona ukuteta kokuqala ngqa kokutetela ekhaya. Kwaba khona eWashbang ngaphandle kwamaphilisi, ngaphandle kwebhedlela kwaba khona eWashbang. Iy'nhlupho nazo persecution, ukuxoshwa nakho konke
izinto nje ziqale lapho. Uhlaselwa uhulumeni, ukhansela ama-social works, ama-department, amaveni, amaphoyisa, umphakathi, izangoma, qala lapho eWashbane. Okay-ke so-ke uSiphiwe Kuhle-ke uma wakhulelwa and then-ke uyena ngokudlula thina sonke la ekhaya. Mina by the way nginamagama awu-5, awami nje awu-5 dlula uSiphiwe Kuhle, angisazi nokuthi mangazi. So into eyenza lokho-ke ukuthi yena wazalelwa eMission, waba ingane yokuqala ezalwa ngaphandle kokuthi isithinta amaphilisi. Firstborn kwi-New Testament, i-firstborn ye-New Testament-ke nasiye sithi sibahlonise kanjalo-ke la ekhaya. So-ke amagama akhe uSiphiwe Kuhle, uFaithed, nathi uFaitha, uFaith, kahle kahle leli gama lakhe linokandleni uFaithed, uFaitha. Lama igama lakhe lelo elilodwa kodwa ehlukene igaba ey'ntathu. USiphiwe Kuhle nje yonke injalo. Then-ke elinye lalo uSimangaliso, Nombuso, Amazing, thina amanye amagama akhe bathi nje maningi. So-ke into eyenza lokho ingenxa yokuthi abazalwane babebuka isimangaliso uNkulunkulu esenzile. Then bese omunye aqamba igama athi hayi mina ngivele ukuthi angithi nje u-Amazing, athi omunye hayi mina nje ukuthi angithi u-Miracle. And ngobani ngoba Mama uSibiya before ingane ayitholile ezu-2 wayithola ngesiza hospital. But-ke ngokuvamile-ke kuthiwa ma uzale ngesiza awukwazi ukuphinda uyidedele futhi, amanga kaSathane lawo asesihogweni yabo, ngoba bethe ba-control i-population oSathane lapho. Kanti umama uSibiya uzokhulelwa azale ingane eyaphuma inkulu engaka kakhulu, isidudla sentombi kakhulu, then 5 wonke awuthola eyidedela yena, kanti wayiqale ngesiza ezu-2 ziyaphila zonke. Kule 5 lena khona namawele ama-twins qhubeka. Hayi sorry. So-ke uSiphiwe Kuhle-ke uSiphiwe Kuhle Faithed. Okay-ke yonke-ke amagama akhe angiwaqedile nje maningi amagama kaFaitha. Okay-ke and enye into bazalwane kwaba nokuhlaseleka sekufanele atete uma wayelokhu uSiphiwe Kuhle ephuma buyela emuva esibelethweni, and then kwaze kwafika la khona ephuma khona, and manje ukhulile, she's so strong because selokhu azalwa nje umkhulu mude yena enganeni zaSibiya kithi uyambo bethu yabo bahlaba cishe babe njengoba uyambo yena, she's a bit lighter, she's light. Abanye-ke siba light, kungathi sidakinyana, sicishe sibe daki, sicishe sikhanye. So-ke bese emva kwakhe-ke khona uSibonga Konke. Lapho-ke kwakudunyiswa ngosuku uma nobaba bashada ngomhla ka-2 November. Yena I'm sorry bazalwane, ka-2 November 2000 uSiyadumisa uSibonga Konke bazalwa ngomhla ka-2 November ngosuku olufananisele nomshado wabazali 2000. Bazalwa beqeda 10 years besemshadweni, kanti uzozalwa yabona nje kube kusacelebrate into kaSathane, kuyoba i-birthday kaSiyadumisa, i-anniversary yabazali, kuyoba into ekanjalo. Zinto ezakulelizwe uNkulunkulu wakuhlanga. Emva kwalo yena-ke nje kwakubonga nje kwakudunyisa uNkulunkulu, siyabonga. Kwazalwa amawele, ikulu-ke zaleka kamnandi nje, kwaba nama-complications, kwaba ama-pains amaningi, mayesixoxela-ke sichazela. So nje kwadunyiswa nje kwaba amawele Siyakhuleka omdala noSiyakholwa. Amawele-ke eBhayibhelini lento yamaZulu yokuthi liphume kamuva, lona elidala ayi asifundisanga izwi lezwi likaNkulunkulu khona eza noJakobe waphuma kuqala and kuthiwa yena
ngoba uphuma ngumvuyeni omncane. Kanjalo noPerez noZera lo waphuma ekuqaleni kuthiwa mdala. Le ophuma ekuqaleni omdala lento yamaZulu asi-understand ukuthi asuke ithini, but thina-ke sisho. So amagama abo-ke uSiyakhuleka, elinye uGrace, elinye iwele uSiyakholwa, uJoy. Yes, amagama abo-ke lawo amawele. Bona-ke lapho-ke uma wayetetiswa u-anti nobaba bengenayo even experience ukuthi uma kutetwa amawele kwenziwa njani. Umusa kaNkulunkulu wabathwala and inkulu eyikhona-ke impi laphayana. uSiyakhuleka waphuma nje engakhali efile ephuma into uSiyakholwa, I'm sorry, uSiyakhuleka waphuma kuqala omdala, excuse me, then bese kuba uSiyakholwa omncane loyo owaphuma engakhali waphuma excuse me, keep into waphuma ethule nje du. Then-ke ngomusa kaNkulunkulu kwathandazwa, uNkulunkulu sambona ngoba yingakho-ke uSiyakholwa ngoba siyakholwa sibona ukuthi asihambi ukuthi sibona ukuthi ingane iphuma ifile but siyakholwa efile nje mawumbamba into nje ayithi nje la kodwa limnyama liphumile nangemuva laphana ekhakheni ethule nje du emhlaza sabuhlazanyana wangazathi kwasenensuku futhi eshonile ngaphakathi. Ngakhumbula izwi bazalwane la kuthiwa khona Eliya kambe lo wathandazela umntwana Elisha oyedwa phakathi those two walala phe kwakhe wabeka iziphumelela. Ngakhumbula lelo zwi ngenza lokho sangayisina ngenza ukuthi umama akwazi ukuthi aphefumule nami ngapha ngaphefumula. Then kwi-umbilical cord kwakhona into ehamba kanjeni ubotho umphefumulo usubuya kumntwana. Amen. So-ke kwaba kanjalo-ke igama lakhe uSiyakholwa egameni lo munye uSiyakhuleka. Konke sikwenza ngokukholwa egameni kakhuleka egameni kaJesu Kristu. uWill intando kaGrace, umusa kaNkulunkulu konke kuwumusa. Upeace upeace nje. And uyazi ukuthi have she's so peaceful uSiyakhuleka. She's so peaceful. uJoy uSiyakholwa baqambuzwa amagama bezelwe but uSiyakholwa she's always laughing nje ukhule especially semncane she was always happy because igama lakhe uJoy. So-ke uNkulunkulu wakwenza ukuthi amagama abo so-ke yes then-ke emva kwalokho ilwesi esikhulume ngaye kakhulu kumfana umvuselele indlela yenkosi. Naye futhi loyo akubanga nazinto ey'ningi ekuzalweni kwakhe nje wazalwa nje uNkulunkulu nje wenza umusa egameni kaJesu. So-ke ingane ama-siblings ami. So-ke i-last born-ke umvuselelo u-last born egameni kaJesu ngomusa kaNkulunkulu. Emva kwalokho kwase kuyivalekela futhi. Okay, yes kwaphela kanjalo ngoba thina siphumile entweni zezo. uNkulunkulu wasephala abantwana ngokuthanda kwakhe and emva lokho wasevala futhi wama kanjalo nje. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Siyacela-ke okay akusekho ngisokunye ngisekho imibuzo manje ayiqhubeka-ke. Okay, siyacela-ke abazalwane yini nje kule video nje siyabonga bazalwane ukuthi nibuye kuze kube sekugcineni. Kule video yini nje ihlalile enhlizweni yakho, yini nje ekufundisile noma yini ekukhuthazile noma yini efakazela lokho nakho enhlizweni yakho. Please just drop down i-comment lapha comment section. Drop in your comment please and then like i-video, press the like button. Ongaka-subscribe to the channel, please subscribe to the channel. Please subscribe to the channel. Okay. Yeah, siyambonga uJesu. Injani relationship yakho noma wakho uma wami? Okay. Relationship with uma, okay-ke it is very good. Okay, not Uma Musbiya, but uma ngithi ubuza uma the birth mother. Mama Musbiya. Uma Musbiya? Okay, ngithi usho mhlawumbe because ngikhulumile kakhulu noma bengithi usho. Okay-ke relationship yami noma uma Musbiya ngomusa kaNkulunkulu it is very good ngokusiza uNkulunkulu.
ayikho lento yokungathini, ayikho lento yokuthi mhlambe kube khona ukuyizwela ukuthi she's not u-biological mama noma u-birth mother, but she is uma. And kangangokuthi abazali basuke befika la ekhaya abafundi ngoba basuke bengazi, basuke ngempela bengaboni lutho. And abanye bazomangala bebona le video because they knew nothing, cause uNkulunkulu usenzele nje lowo musa loyo. Uma kwathi mangihlala naye kwaba ngathi ngiyingane yakhe ngampela, ngoba vele ngiyingane yakhe ngampela manje vele ngiyingane yakhe ngampela. So-ke kunento enjalo-ke bazalwane, it's very good uma. And umusa nje kaNkulunkulu sihlala kamnandi, even sikhula, even ngikhula yisamncane kakhulu nalokhu sihlala ukusizwa inkosi. So uNkulunkulu uyayisiza lento, usenzela umusa yena kabanga ne-attitude ukuthi le ngane attitude afika nayo uNkulunkulu nje wamsiza. And uyasho-ke ethi yena wafundiswa ekhaya kubo ukuthi nje ingane kamyeni uyithande nakho konke, ayasixoxela ukuthi ugogo. And komalume umama uSibiya, umama uSibiya uzalwa kaMagubane. So phela ongiphetha kahle umama uSibiya, but even komalume kaMagubane. So mangithi komalume, mina nginokomalume lu-2, ngoba umalume la kuzalwa khona okuzalwa khona uma wami biological, then komalume la kuzalwa khona uma. So ukuthi futhi mangisekhaya nje komalume kaMagubane-ke manje la kuzalwa khona uMsibiya, they treat me like umzukulu kwangampela. Ugogo nje loved me so much, usashona-ke, siyamkhumbula kakhulu, wayenothando olukhulu. Sometimes uma kwenzekile ngimvakashele mhlawumbe ngoDisemba ngisele angiphathe kahle kakhulu kabi ugogo wayebuye athethe-ke kwesinye isikhathi, but uma kuza kumina nje kube ngathi ugogo uyangidodosa nje, even ukuthi uma besithethisa oma athi hayi anyeke iy'ngane zami, anithethe iy'ngane zami nithethisa mina, anyeke nabantwana bemntanami. So nje even omamncane, omalume, kaMagubane, so nje loving and welcoming. So nje siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nami-ke ngokusizwa inkosi ngangaba ne-attitude ethi uNkulunkulu wangisiza nje ngaba naleyo attitude. Thina sifundisa ukuthi wonke umuntu other than nje ukuthi umama wami uSibiya, kodwa sifundiswa into ethi umuntu okwi-age kama wakho uma wakho nje. Kangangokuthi uma kufika oma la ekhaya labafundi bayazi umamba nje simbiza ngomama, umamba bonke bawoma bethu because we have been taught. Yabona even lento ukuthi umakabani, yabo lento yokubizana ukuthi umakabani, thina sijwayele ukuthi umamkhulu noma umamncane la emndenini asibiye umamkhulu noma umamncane, cause lento yokuthi umamncane uma wethu sonke, umamkhulu uma wethu sonke, sifundiswe nje leyo nto, sifundiswe leyo nto. Yes, so ngiyathemba ephendule umbuzo. So ngokusizwa inkosi bazalwane ngampela kunjalo, uNkulunkulu nje usisiza kanjalo, cause nansi enye into, okay, let me share this, cause iyaba khona into uma uyingane ozalelwe ngaphandle komshado, ufuna ukulwa izimpi ongahlangene nazo. Ulwa izimpi zokuthi uma wakho mhlawumbe nobaba wakho, uma wakho kuzalana nobaba wakho kuzalana abashadanga. Leyo nto leyo akusiyimpi yokulwa wuwe, cause wena uhlangene. Okwethu khonto engeke ngisho uma ngikhuluma, khonto engijwayele ukuyikhuluma futhi nomunye, like one of isihlobo sami, ngicela ungasho ukuthi ubani, but one of isihlobo sami esisondelene sicishe sibe ku-age eyodwa, wayevama ukukhomplela ngento ethi kuhlukana uma wakhe nobaba wakhe, yenzeka into yokuhlukana kwabazali, but akusisho isiyakho. Wento okumele uyigade ukuthi amaphutha enziwa abazali bethu thina singawaphindi lawo maphutha. Shadi thina-ke akube igoli lethu ukuthi lawo maphutha ayenzekile sifunde amaphutheni abo, and then ngokusizwa uNkulunkulu singalokhu sikhomplene ey'ntweni esingeke siy'shintshe. So uma uwumntwana uzaleke kanjalo, ungafuni ukukhala into ongeke usayishintsha ukuthi mina angizalwanga emshadweni, mina kwaba ukuthi even-ke abanye unfortunately uthola ukuthi abaphathekanga kahle, unlike laba suke benzela umusa ukuthi nalaba suke bekhona baphatheke kahle, but omunye uthola ukuthi aphatheke kahle. So into ethi i-past yakho doesn't have to determine your future. uJesu usifundisa ukuthi siyaxolela, and ama uyingane akufanele izinto ongazazi, kangangokuthi uma-ke u-biological u-birth mother umyeni wakhe mamtshali. So u-birth mother unayo umyeni wakhe, and wakhuluma into ethi uba umyeni wakhe naye-ke futhi ngomsa kaNkulunkulu ungithatha njengengane yakhe futhi naye unothando, ubaba wami unje uMagwaza. So-ke
ngokusizwa inkosi kwaba kanjalo-ke kwakhomenta into ethi angisazi kwakwenza njani sikhuluma ngani ngoba siye sixoxele nje nobaba wami ubaba Magwaza owumyeni kama wami u-birth mother. So-ke ukhuluma into ethi angisazi noma ngibe kahle inkulumo yakhe kodwa ukhuluma into ethi angingenanga impi yabazali ukuthi mhlawumbe ukuthi abazali bahlukana kancane lokhu ufuna ukwenza amadrama nama-attitude asihlangene thina nalokho. Uma singabantwana sibonga uNkulunkulu ukuthi sinabazali, umama esenomunye umyeni sithande lokho, sibonge lokho, sifunde uphile ey'meni zonke. Ubaba menonkosikazi nje uma umntwana nje asirelaxe singabantwana, please let's asirelax. Uma uzaleke nje esimeni esinjalo ungazami nje ukulwa izimpi uthi uma ufikile uvakashele mhlawumbe umama uzama ukuhlukanisa umama nobaba wakho wakhona manje, noma uzama ukuhlukanisa uma wakho nomyeni uzama nje uNkulunkulu asisize uma singabantwana. Even abantwana abasebancane abaphethwe i-teenage stage, umuntu enza ama-attitude engamhloniphi uma wakhe ngoba nakho mhlampe akamkhiphanga esiswini. So-ke bantwana siyakhuthazana ukuthi asibahlonipheni abazali bethu, sibathande, singalwi izimpi ezingahlangene nathi, sinokwethu ukufunda emaphutheni enzeke kubazali bethu, singaphinde amaphutha afanayo. Injani i-relationship phakathi komama bobabili? I-relationship phakathi komama, umbuzo omuhle loyo. Phakathi komama bobabili bayafonelana, bayaxoxa. Uma ngabe umama Mtshali efuna ngize mhlambe let's say khona afuna ngimenzele yona noma ngimsize kuyona noma nje like awukade angigcina ngize, ufonela uma wami ukaMagubane umama uSibiya la ekhaya athi awesisi, babizana ngosisi, wesisi kukuthi hayi okay wesisi ngizomthumela kanje bengithumele mhlambe uma ukuthi sengiyabambezeleka ngale kuma Mtshali angisengihlala mhlambe isikhathi eside noma bezosihlala afona wesisi bakithi usahleli kanje ngisafuna enze ukuthi nokuthi noma ini. So-ke babizana ngosisi nje kanjalo, babizana ngosisi bafone baxoxe, bafone babonge nje, kube khona nokunye okuningi okwenzakalayo phakathi kwabo. So-ke bayaphana nezipho, ngithi ngiqela ukuveza lokho, bayaphana nezipho. Uma ngisuka la ngiyale kube khona ngiphathisa khona uma wala, uma ngisuka ngale ngiza la kube khona ngiphathisa khona uma wangala. So iy'ngane zangale ziyavakasha. Exactly, abafowethu bayavakasha ngalana ingane. Nginama-siblings awu-4 ubhuti bami bawu-1 sibawu-4, ubhuti bami bawu-2 nami nosisi wami oyedwa, usisi last born. Kufike kube yimi first born, nangimini first born, then ubhuti bami bawu-2 and then i-last born. So sibawu-4 so bayavakasha-ke la ekhaya labafundi. Kokunye nje abazali bake bathola ukuthi bazofika obhuti bami bangale bekhona nje, bafike bahlale kube mnandi bahambe babuye ekhaya kaMagwaza. So nje ikanjalo le ndaba egameni likaJesu. Hayi, siyabonga balazalwane babukeli, umusa kaNkulunkulu wonke lowo. Ya, umusa kaNkulunkulu bazalwane. uNkulunkulu mayekwenzela umusa uyawushare nakwabanye ukuthi nakuwena uNkulunkulu angayishintsha impilo yakho. Akukho okuhle sikwenzile bazalwane. Ya, kodwa uNkulunkulu uyayibonakalisa nje ukuthi uNkulunkulu okwazi ukwenza konke. Akuphele ukuxabana, akuphele ukuzondana, iphele attitude, akuthandanwe, uthobelwane, kuthethelelwane, ubuyiswane, siqhubeke nempilo. Inkosi uJesu iyabuya egameni likaJesu. Amen. Khona amazwi okugcina ufisa ukwasho? Amazwi okugcina bese ngishilo bazansi siyabonga ukuthi nibuka ama-videos. Amazwi okugcina angathi konke lokhu ubufakazi bazalwane ukubonga uNkulunkulu, akusho ukuthi behlezi kuba perfect yonke into. Cha, asikuveze bazalwane, asisho ukuthi ku-perfect. Zikhona iy'khathi zokuthethisana, zokukhuzana, zokungaboni ngasolinye, bese sisizwa izwi likaNkulunkulu ukuthi si-understandane, sithandane. Uma umntwana uthobe, uma umzali nawe uthande, ubekezele mayenza amaphutha ingane. So-ke ama-cases anjalo enzeka nje abekwa khona, kodwa kukho konke lokho kusiza izwi likaNkulunkulu. So angifuni kube ngathi manje sithi nje hhayi ukuba khona nje ungaboni ngasolinye njengey'ngane nabazali bonke nje kube kanjalo. So uNkulunkulu wasisiza-ke. Enye into futhi sinomama uSibiya, I grew up to understand because uma wami sometimes uyaba quiet nje, uma wami mama uSibiya sometimes thola ukuthi nje angafisa ukukhuluma nje nga-understand-a kodwa uma ngihlangana nomama mncane nabakomalume kaMagubane ukuthi khona lento yakhona kaMagubane komalume wami. Ngelinye ilanga bathule nje, khona usisi wami i-third born kuthiwa naye futhi yenzeka nje, ngabona ukuthi khona into yakomalume akayithatha kilo. So-ke ey'ntweni njengalezo thola ukuthi okay ngisamncane, uthola ukuthi angi-understand ukuthi hayibo ma
Then as I could understand, oh okay, I understood. So-ke ikhona naleyo process ukuthi nisa-understandana as umzali nengane. So-ke lezo zinto yikhona bazalwane singayibalekeli, but nje phezu kwakho konke uthando behlezi lihamba phambili. uNkulunkulu ngokusizwa inkosi. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane. Amen. uNkulunkulu anibusise egameni kaJesu. Amen. Amen.